namhlanje uNkulunkulu uhlunga abashumayeli abathatha wababeka la. Alibonge igama lenkosi. So kusho into eyodwa kimi. Hallelujah. Ukuthi kube khona sebekhuluma izambulo. Alibonge igama lenkosi. Ngizobambezela kakhulu umuntu ohluphayo kodwa zethuma ngisithela kungenzeka uma ngabe isikhathi eside ningibone sekushiya neBhayibheli phansi impilo yami ke bazalwane ayikho mhlawumbe abanye bayabona ngihamba nabo futhi ngenza kanye nabo izinto bacabanga ukuthi konke ku-right. Alibonge igama lenkosi. Kodwa ke ngokukholwa nangokwethemba enkosini kusazokwenzeka. Alibonge igama lenkosi. Exodus 14:13 verse bese kuthi umuntu ozolithola ithuba lokuvula iBhayibheli ngicela ngibambe uDeuteronomy 6 sizothi 5, 6, 7 kube sekuphelele. Alishiti Izwi lakho oba wena uyinkosi asisho sonke alishiti
Hallelujah. Albongo igama lenkosi. Hallelujah. Amen. Cha uzongifundela ofundayo kodwa bengifuna ukushintsha eyodwa mhlawumbe lengakafunda nezi. Hallelujah. Ngoba kungenzeka izwi lifundwe bese liyakudida. Albongo igama lenkosi. Hayi. Ya, khona ingane mina. Yathi ubaba uMandlovu ngisho ngathi uze kuyena endlela uthi uzoxoxa. Uthi yena indaba ayixoxa bese lithi. Yeah. Kusho ukuthi ngaso sonke isikhathi ngoba izwi lona lisiqinisaka. Ngaso sonke isikhathi basithola beqiniswa ngezwi. Alibonga igama lenkosi. Ngifuna ke namhlanje ukuzuyisa wena nami enkonzweni namhlanje. Amen.